Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukela kusimanzo sekuletha zona indaba efika ngaso ke isikhathi kubebuhlungu ngesikhathi lapha ke okhosini kufika ke umama ke okhulelwe ingane yakhe wabika lapha ke kulo ukhozi ke ebika zona ke inkinga ezibhekene naye ke lapha ke umntanakhe kanye nayo ukuthi ke abakwazi ke ukwelapha ke lesi sifo ezibhedlela ebika khona lapha ke okhosini waphinde wabika kunakuyena lapha ke ubaba ke umuntu okwazi ke ukuthi ke asize ke abantu abasey'inkingeni ke abanezokugula ke esezingalapheki eseqede ke iminyaka umuntu ke egula kodwa ke ekwazi ukuthi ke ubaba ke umuntu amsize khona lapha ke okhosini awuyilalele ke nathi ke indaba yakhe ke umama ugilelwa uyena ke umntwana wakhe osemncane siyabonga ubhuti uMduli ngibingelela usisi uMroza ngibingelela ubhuti uSicameza ngibingelela abalaleli bonke uthola ingane njengawo wonke umuntu iqala nini lento uAlondwe imqale ena 3 months uqala njengani umuntu ongazi kuqala kwavuvukala nje esihlatheni ebelevuvukala sase simusa esibhedlela kudokotela umthabele eTrubheni eBergville umthabele wasesedlulisela eEmmaus wasibhalela incwadi eEmmaus sasesedlulela eLadysmith masiphume eLadysmith sasesiya eGrace iGrace nayo yasenzela nayo futhi incwadi ukuthi asidlulele eNkosi Albert mase sesibuye eNkosi Albert saphindela yo khona eGrace ngoba namanje besihamba yona eGrace so umani qala nini lokuhamba zonke lezi zinto lezi ubona nini la ukuthi hayi ngathi lento lena kuyona into encane because qala bese ngathi kuvuvukala nje omncane because wonke ingane ingavuvukala mhlawumbe eshayekile njalo njalo yini la ubona khona ukuthi no ngathi lento ingaphezulu kokuvuvukala nje ukuthi uSicameza la ngibona khona ukuthi kuyavuvukala ngibona ngokuthi imaye ekhula nako kuyakhula nako kubele kukhula nje nesihlathi siyakhula njengoba kwaqala kwangangaka kubele kukhula naye nje ngoba ebele kukhula nako kuyakhula akekho umuntu okawa nomlando njengalo emndenini wakini nowakababa wakhe cha akekho bathi yini odokotela baqale bathi mhlambe ngenzeka kuba isimilela kwahamba ayi akusikhona bagcina sebethi kuzenza ngazathi ihygroma bachaza ukuthi iyayibangwa yini isifo esilaphekayo mfowethu cha azange bangichazela angifuni ukukhuluma ngoba lento le bhuti Sicameza iyakhula nayo ngoba ekhula nje kuyakhula nasonyaweni kuyakhula nakona ngoba ngisho isicathulo akagqoki isicathulo esinormal njengabanye abantwana ufaka isicathulo yena esigrasshopper esi-half boots mhlawumbe bangangena nje lapho ngicela ukubuza odokotela abakaze basho ukuthi bakhona abanye abantwana asebeke bafika nesimo esifanayo noma kwabadala sebeke bakubona lokho noma nabo bathi baya kweshwama bayaqala cha abakaze bakubona ngoba mangabe besiya esibhedlela eGrace bebefike bengene bonke odokotela beze bazombona bamcheck babona ukuthi hayi lento le iyakhula ikubele ikhula naye ukubhlungu uthini umntwana uthi kubhlungu cha akubi ibhlungu sesomroza ngelinye ilanga uma ke ayithinta indlebe yakhe uyasha athi mama ibhlungu ngoba eGrace bagcina lento sekimvala nento engazathi izenza sathumbu bamsika bamenza operation base sebemnikezela lento mewumfaka lento babenzela ukuthi indlebe yakhe izokwazi ukuthi ivuleke yena ke mawumfaka ukuthi mama lento ibhlungu yenza umsindo kuye ngiyafisa ukuthi sivale siye kwabanye ngoba sifisa usizo uphila kanjani umntwana uyakwazi khona akwazi ukuzenzela yona uyakwazi ngoba uyafunda esikoleni ngifuna ukubheka naye impilo yakhe esikoleni ufunda kanjani njani ukufunda esikoleni uyafunda ngoba esikoleni sakhe afunda kusentombane sikuyibonga kakhulu isikole lisala phephe kuvile entombane obesingwenya othisha omkhulu umem Shabalala akakaza abuye esikoleni athi mama abantwana mhlawumbe bangiphathe kabi isikole iyasithanda kakhulu ngoba akalovi qobe esikoleni no siyabonga kakhulu ma boy uphi ngifuna ukukhuluma naye kakhulu ufuna ufundela kuba yini manje ubusumdala ufundela kuba yilawyer uqashe nomalume uSicameza
ngizwile ukuthi uzomqasha Uzongithengela nemoto futhi akithi. yini labo uthanda ukuba ummeli uthanda ukungena ezifundweni zomthetho Ingoba ngithanda kakhulu izincwadi. ngoba kuyafundwa laphaya kakhulu Yebo. okay Manje uyaphasa nje. Ngiyaphasa. uyadlala neminye imidlalo esikoleni Yebo. udlala le yiphi imidlalo Isoka. udlala unamba ba Hangasi. khona lo wabakora khona Yebo. hawu ngempela Umalumbe ngamjika nje. Ngibamba. Umuntu jump kancane. Okay, siyabonga ke mshana, siyabonga kakhulu. Mdu ngiyazi sokhuluma nodokotela bese sibuya kudluleni kwezinye zezinto esikhona ngaphambi kwethu. Ngiyazi sike saba nesimo esinjengalesi. Ucwaningo lwakho luveza ukuthi ihlobo lule surgery makuyi surgery yini engenziwa la. Njengamanje sekucacile ukuthi ezibhedlela ezikahulumeni nabo badidekile abasazi sifo esinjani ngoba bakasidiagnose ukuthi isiphi. Lesi siwa njengamanje sidinga ama specialist and ama specialist athola izibhedlela ezibizayo. Office njengoba bengenayo imali esizocela usiza South Africa ukuthi acela balekelele ngempela zasikwazi ukuthi simuse kule bodwa aba specialist abazokwazi mhlawumbe ukuhlonza ukuthi isifo sini lesi. Bese sazi South Africa ukuthi sinesifo esinjengalesi ngoba siyaqala ukusibona. If besikhona ngaphambili ngabe mhlawumbe basihlonzile lapha nohulumeni ukuthi isifo esokuthi sigama laso. Okay.